Ngibonge nje sibingelele siqale ngo-program director, siyabonga Mankosi usihambisele kahle uhlelo. Ngihlale ngisho kwabahambisa kahle uhlelo ukuthi uyilayile ngoba ngeveza unwenza kuphinde kube uwe. Siyabonga kakhulu sisi usihambisele kahle. Sibingelele the elder of the church, baba wethu Mfiso, siyakubingelela mkhulu egameni lika Jesu. Sibingelela ugogo ofisini lobu senior pastor, siyabingelela mama Mbatha egameni lika Jesu. Sibingelela omama bonke, obaba bonke, ibandla lonke egameni lika Jesu. Amen. Sibingelele ngokukhethekile abazalwane abasivakashele namhlanje. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani bazalwane, because ikhaya elihle ikhaya eliney'vakashi. Sasikhule sazi kanjalo ukuthi ikhaya elinganay'vakashi liyasolisolisa mani. Langavakashelwa leli khaya, khaya bani leli? So kwakhona. So siyambonga nje uNkulunkulu ukuthi ikhaya lakithi linazo ivakashi, siyanamukela, siyanithanda kakhulu, siyathemba futhi ukuthi anigcinile namhlanje. Siyabonga bazalwane, sibonge na the short message kubaba wethu Mvangeli, sibonge nabahlabeleli, sibonge kakhulu mzala, ugcwele amandla kakhulu, ngiyakuzwa since ngo-10. Angazi ukuthi kwenzakaleni, njengomuntu akade ubusembombela izolo. Umoya wami uthi ngathi ubusembombela izolo, kodwa-ke angiyena umprofeti, angizukusho lutho. Kodwa nje kunento ethi ngathi ubusembombela izolo. Siyawabongisa namabhakaniya abazalwane asebenzele kakhulu. Sizawudibana ngesizini ezayo. Inkonzo yethu namhlanje bazalwane, inkonzo ye-impartation of the Holy Spirit. 10 days ago besi celebrated the Ascension Day, la uJesu khona ebenyuka. He left messages ukuthi hambani niye eJerusalem, ningasuki lapho ningakameleliswa umoya oyingcwele. So lelo namhlanje it's that day Mpangazeta, the impartation of the ukwethulwa kukamoya oyingcwele. So isihloko sethu esikhulu esizosibheka yileso, ukuthululwa kukamoya oyingcwele, Acts chapter 2. Kodwa sizothi before siya lapho kune subheading nje mama Mbathe ngifisa ukuthi before sithululele umoya oyingcwele sike siyibheke the importance of spiritual maturity, ukubaluleka kokukhula kwelikamoya. Amen bazalwane. And ukuba sithandaze mkhulu and receive the Holy Spirit, ngiyafisa ukuthi silinde sike sibheke ukuthi i-importance yokukhula Mvangeli kwelikamoya. Amen bazalwane. Sizobheka ngiyacela ukuthi abazalwane balazi iBhayibheli namhlanje ngoba sizoloko sithi back and forth. Sizoloko sithi bazalwane and bani. So ngiyacela nje ukuthi abazalwane balazi iBhayibheli impela. Uma ngabe ungekho sho kahle, isithupha esisodwa singene la elithi khona isithasi la ukuthi khona incwadi. Yabona la uzokwazi ukuthi mazithi sheshe uhlale. Isithupha sakhe esisodwa singasuki la. Bese ke esinye ke uyaphenya ngaso. Wenzela ukuthi ungazulazuli kakhulu. Now lento ye Holy Spirit indaba sesizothandazela ukuthulula kamoya oyingcwele. Ngiyafisa ukuthi ibandla likwazi ukuthi the Holy Spirit issue akuyona into ye-occasion yanamhlanje kuphela. Yes. Ngoba liyingozi ibandla that things ukuthi kukhona ilanga lakamoya oyingcwele. Ngamanye amalanga alikho ilanga lakamoya oyingcwele. Now i-danger lapho umpostoli sizothi masifunde sizoyithola ukuthi where's the danger ekutheni sicabanga ukuthi umoya oyingcwele is just an occasional thing. Uma Genesis chapter 1 ngokufunda nge-Amplified uthi let us make man in our own image. Now that image was the image of God, the Son and the Holy Spirit. Now ama-genes akho awukwazi ukuthi I'm only going to celebrate my genes ngelanga elilodwa. Kodwa your genes are your genes, uhamba nawo nsuku zonke.
So ukuphelela kwethu kuNkulunkulu ukufanisa uNkulunkulu nendodana nomoya oyingcwele. That's the image uNkulunkulu ayenesifiso sokuthi umuntu afane naye amfuze. Ukuphelela kuye ngobuNkulunkulu mamthembu, aphelele ngobudodana, aphelele nangomoya oyingcwele. Now kusho ukuthi if the Holy Spirit is occasional, kusho ukuthi asiphelele. UbuNkulunkulu kithi abuphelele. And lento ngihlala kuyo kakhulu mama, because i-attack enkulu uSathane ilapha emoyeni. Ukuthi when he attacks the spirit, kulula nakulezinye indawo ukuthi angene, because leli room the Holy Spirit is like a city for contact. It's like uma seke wahlaseleka amasotsha, kulula ukuthi noma uqinile kunye uzozwa ngathi uyakhona, kanti sekukhathi sekuhlaselwe amasotsha. Now bazalwane, umoya oyingcwele it's part of our genes in the Lord. Amen bazalwane. Now uma Mzwani ubelapha ngeviki elipholile wathi uJesu mesezohamba wathi ngizokushiya nomduduzi ongumoya oyingcwele ozonibonisa, anifundise, anikhumbuze nakho konke lokhu enginifundise khona. Now yingakho ngithi it can't be occasional, because alikho ilanga la ufuna sihambe khona engekho umbonisi. Asikwazi at our personal level, at a level yokukholwa, akukho la ufuna sihambe khona sizihambela nje engekho umbonisi. Ngoba yabona uma uhamba ungenambonisi ufana umuntu odrive imoto enganamafastela noma ngayini ingenzeka. Wathi usuke ungena egcekeni labantu ushayisa ukuthi bengingaboni. But umoya oyingcwele brings that clearness ukuthi now sesizohamba manje. Yingakho simdinga usuku nosuku, isikhathi nesikhathi. Amen bazalwane. Hey, sengizoqeda. Now ziningani izinto bazalwane ekufuneka ukuthi spiritual maturity that becomes important on. Ziningi kakhulu, but I've chosen this two namhlanje mkhulu ngenxa yesikhathi. One, iy'thelo zikamoya mshengu ezilindeleke kithi Genesis 5 verse 22 zidinga ukuthi sikhule in the spirit. Iseed ndaba mawuyothenga iseed esitolo yesihlahla sama-apula, awufiki uyifake ekhabetheni bese ulindela ama-apula. But iseed ye-apula iqala ukuthela ama-apula uma isihlahla sesikhulile. Ayinkosi uJesu, laba bantu abangenzi kwelikamoya, uma sizothela iy'thelo zikamoya kudinga ukuthi sibe yisihlahla mpostoli esesikhulile ukuze abantu bakwazi ukuthola lezi zinto uGenesis chapter 5, uGalatia 5:22 wakhuluma ngaso. Ayitheli iseed mfoka mshengu. Yabona uhlamvu, imbewu, ayikho i-apula eliphuma embewini, kodwa isihlahla siphuma ngenxa yeseed bese sikhula. Uma sikhula abantu baqale bathi kunama-apula lapha. Nathi kwelikamoya ukuze aphume lama-fruits alindeleke kithi Galatians 5:22 kufanele sikhule in the spirit. Asikwazi bazalwane ukuthi samukele uJesu, sihambe noJesu silokhu sibantwanyanyana abangakhulile kwelikamoya. Because ayitheli iseed mkhulu, noma ingathengiswa ngepackage enhle kanjani kodwa ayitheli. Iseed kufuneka ithi ufake emhlabathini mamthembu, iwuthanda umhlabathi. Ithi uma uthanda bese iqala ikhiphe iy'mpande. Uthi uma uyinisela iwathanda amanzi bese iqhuma. Ithi uma iqhuma idibane nomoya, idibane nelanga,
Jubane besithanda nako lokho. Besilokhu ikhula. Akaqhamuke aphula njalo. Kwezinye indawo baze bakutshela bathi yabona uma utshale ngo-2024 isithelo uzusibone ngo-2026. Asitshali, awutshali ngoJanuwari uvune ngoMarch. Umhlabathi wethu ufuna ukuthi ngathi isidi ngahlala. Nesikhathi ihleli iyanisela. Isithanda umhlabathi ithi bazalwane sifike sibe njalo in the Lord. Angeke sitheleke itheko lokhu sibantwanyanyana kwelikamoya. Singabantwanyanya abancanyanya abahlala. Awusiyokhula nini? Kwelikamoya. Ngoba ukukhula futhi akusho ukuthi njengoba sesiyimpunga nje umkhulu njengoba ukukhulile kwelikamoya. It's a spiritual maturity. Athathanga ne-age. Awuthi ungaba ne-12 bese sithi hayi sokukhulile kwelikamoya. Ngoba sokukhulile kwelikamoya. Kunezinto sizoyifunda la masishane, some few keys avula ukuthi sikhule kwelikamoya. Ngiyafisa ngelinye ilanga ndaba ukuthi uke wathi ukhuluma la wathi the church or the house of the Lord should be so equipped ukuthi abantu izinto abayithola ngaphandle zibe mola. Umuntu athi noma efuna ukuya kubathandazi nezangoba kodwa athi macabanga ukuthi ayi angeke ungisize ngalutho ngoba endlini lezo zinto lezo bazalwane aziveli ngokuthi sibambu level. Lezo zinto aziveli ngokuthi makuthiwa khishwa imali eyikhipha ubhalise phambili. But we have to grow in the spirit. Ngathi ngelanga ngathi uNkulunkulu, I wish ngelanga I can hear a testimony. Umuntu athi bese ngithi ngiyibulala. But before ngiyibulala ngathi ake ngiye enkonzweni. Ngathi uma ngifika enkonzweni ngafika kushumayela ulunga. Kwangathi ulunga uthunyelwe kimi. Because that's why the Holy Spirit becomes the helper. Immaturity in the spirit kufuneka sikhule sibe libandla elikhona ukuconnect izinto. Umuntu engazange ukufonela kodwa in the spiritual maturity athi ngifike bese ngwabeka phansi amaphilisi. Bese ngwahlanganisile ngathi ngiyoyibulala. Kodwa ngithe mangifika kulela bandla kwangathi umuntu uze kimi kanti the spirit kune maturity la. Lana kukhuliwe abantu bayakhona uku-intercede izinto bengatshelwanga lutho. Oh, hallelujah, bazalwane. I pray for that as we mature in the spirit. Two, bazalwane, we need ukuthi sikhule kwelikamoya so that we can discern other spirits. Isikhathi esiphila kuso manje siyingozi kubantu abangakwazi ukuhlola imimoya. Uyabona uma ufuna ukuprovela lokho hamba uvula i-TV. Ubona lezi zinto enkulu bangazo azikho emaphepheni zikumabona kude. Wonke umuntu uvela press remote. But bazalwane, if you cannot discern the spirit, the church shall be in trouble. Oh, amen bazalwane. The church shall be in trouble. Akasifunde le ndaba ngicela ukuhlala nje 2 minutes la. Encwadini yeZenzo chapter 16 verse 16 to 18 ngiyacela bhuti ungifundele. 16 to 18. Yeah. Bible lesizulu lifundeka kanje. uPaul uyaboshwa. Ngakhathazeki njengoba sizobanqoba ngezwi. Verses number 16. Kwathi siya endaweni yokukhuleka kwahlangana nathi intombazane enomoya wobungoti eyayitholela abaniniyo inzuzo enkulu ngokubhula. Yona yamlandela uPaul nathi yamemeza yathi laba bayizinceku zikaNkulunkulu ophezukonke ezimemezela kimi indlela yensindiso. Yakwenza lokho izinsuku eziningi. Kepha uPaul esecasukile waphenduka wathi kumoya, ngiyakuyala egameni likaJesu Kristu ukuba uphume kuyo. Wayesephuma ngaso leso sikhathi. Ucasulwa yini uPaul? Awu bazalwane.
Paul lo ucasulwa yini umntwana esho ukuthi mina niyinceku kaNkulunkulu. Uzuthi nimemezela insindiso. But uPaul, iBhayibheli lithi could discern ukuthi this spirit yona message. Mangos message, it's the right message. But i-altara. Uyazi ke into engichaza ngoPaul, abantu asebakhulile in the spirit. Uma ezoheha intombazane akakhuluma, uyazi to a point ukuthi igama lentombazane Silas. Bashumayeli. Imimoya ayinagama. Abanye abantu abakuyeki nje ukufeba nokuphuza nokuthakatha nenzondo because nikubiza ngegama. Hayi impostoli nomona. uPaul uma ejikela kulo ntombazane ukhuluma nomoya. Bazalwane, ukhuluma nomoya. Akasiyekeleni ukuatheka abantu, sekasibhekane nomoya. Ngoba lo mama akakathakathi lo mama. Inkinga lo mama uba nomoya. Yabona lo sisi nithi ukhona bonke abafana esontweni. Akaqomi lo sisi. Lo sisi azange azalwe eqoma. Kodwa uba nje umoya. Le nceku efika njalo idakiwe esontweni ayingalutho le nceku. Kodwa iba nje umoya. Sekufuneka abantu abakhulile kweleka moya bayodila nomoya. Hallelujah bazalwane. uPaul abanomoya intombazane yathi ubiyele ekhaya intambama esingayaziyo ngiyabona beke ngisiqondile isilahle nebuhlalo yakhipha nenyongo yafaka nje icox layo ngoba uma sekuphuma umoya engcolile ufaka ngisho icox hambe nje uyintombi yakwabo ubheke ekhaya ngiyabona abazali bamangala ukuthi namhlanje kanti kukhulunywe nomoya. Let's mature to a point by ukuthi noma umuntu ekhuluma noma umuntu eshumayela noma umuntu esithandisiza ukuthi ayi man umoya ayi yona imessage yena uyamuzwa ukuthi uphiwe ngoba ubaba wakhe nogogo wakhe vele babephiwe babezikhulumi nabo wamuzwa ukuthi ivoice yakhe ngathi yangathi yomsakazo yabona kunabantu abanama voice amahle ngathi ivoice ye radio yabona ivoice enhle ulubhuqa khuluma kahle lo sisi kodwa umoya thuswa ivoice thuswa ubude umkhulu uthi ngeke ngaba mude angazi noma nangigqobela lokho yini ngoba wona ngigqolo ngiyehla namhlanje nanibona ngalutho nabona umoya nowuzwanga nalandela nje umuntu uma ngabe lenza lokho ngiyehla namhlanje ngibuyele ebhesini futhi lapha awekho namakwata akudlisi kahle. Amen bazalwane. Kodwa we need to be a church that is able to bazalwane lento ngiyishiso ukuthi la ngapha ngeke ngidrive last week mzala untombazane ngale ntombazane ekhosini etestify ethi kwafika ubhuti wangu egula intombazane eshaya efuhla ngothi ebanjwe stroke wasizwa etaxini kwangena umuntu engazi ukuthi uzomsiza yabona uma desperate usungasathi uthi untombazane uthi ngaya kulelo sonto kanti isonto lifuna umfundisi wala ekhonza khona laba abantu bafuna lo mfundisi so ukuze bangene kumfundisi bathi intombazane sizokusiza uzohamba next week uzobuhamba but qala ngumfundisi sike sathi siyafika kuye samthola strong so sidinga wena manje ukuthi via you bazalwane but you need to descend with the spirit ukuthi ayikhona moya muni lo and labo bazalwane babemthandazela they were saying the word of Jesus into efika ibe ingozi ukuthi nabo bebethi uma bemthandazela bathi ngegama lika Jesu. We need to descend the spirit sengizothandaza bazalwane 7 keys to unlock spiritual maturity. Ake ubambe nazo izinto ngiyacela obhalayo abhala azoyifaka nase groupini bazofunda abazalwane. I'll try and be slow. 7 keys. 1 bazalwane asikhuli welikamoya. 1 if we don't dedicate time studying the word of God. Angifuni ukunikhohlisa bazalwane noma singenzani senzeke. If we don't study the word of God ayiveli maturity. Ayiwazi immaturity vele kuwelikamoya ufunda ibona.
esebona isikhathi sikhona nezindaba i-hour ne-hour kwaba u-3 uyayivula kwaba u-5 uyayivula kodwa la bazalwane because Second Peter chapter 3 verse 18 uthi sibe nolwazi, grow in the knowledge of the Lord. Yes. U-2 Peter 3:18 uthi we need to grow. And in knowledge yomuntu uyazi ukuthi ufunde ngayo. Yes. Hallelujah. Bazokutshela ukuze umazi ukuthi ungubani ufuna ufunde ngayo ukuthi ungubani. That's key number 1. Dedicate time studying. When you study, you grow knowledge. Uma ufunda kukhula ulwazi. And uma kukhula ulwazi uyakhula spiritually. 2, the second key, spend time in prayer and fasting. Ake siyidedicatele bazalwane ngaphandle kuze kuphume inotice evela ngosilindi enemagcamu above athi announcement fasting wena ngoba lento bazalwane ayiyona group work. Individual. Lento ye spiritual maturity akufani nginenza igroup uzonimakhela ngokwe group angithi bayazi abafundayo. Lento ye spiritual maturity mkhulu wena naye ngoba masolinda ukukhula ngegroup bazosala abanye kanti bayakhula abanye bese kuthiwa okhethele kuleso nto bakwazi ukushumayela kanti bakwazi basala nabo bahlala la unveiling abahleli be-unveila la wena vele ngeke uzwe ngathi bayashala bafu kanti hayi bafethu nje Allah, they dedicate time, they spend time praying and fasting. Lokho sikuthola ku-1 John 5 verse 14 othi i-confidence u-1 John 5:14 uthi sizobe sesiba ne-confidence ukuthi impela imithandazo yethu uyayiphendula. Uyabona bazalwane, ibandla angeke libe ne-confidence ekwazini ukuthi uNkulunkulu uyayiphendula imithandazo lingaspendi isikhathi lithandaza lifast. Wazi ngani ukuthi uNkulunkulu akayiphenduli noma uyayiphendula imithandazo kodwa ungathandazi? Uzwe ngabani? Ukamtesta uzwe nje umzwephi ukuthi ingathi akaphendula. Uyazi umzwaphi ukuthi akaphendula? Because you don't spend time praying and fasting. 1 Peter 5:14 uthi then we shall grow in confidence. Sizoba nesibindi sokwazi ukuthi impela imithandazo yethu uyayiphendula ngoba sispend isikhathi praying and fasting. Key number 2. Key number 3, be in fellowship with the believers. Khona ngicela ukuyikhuza la, khona umoya ngicela ukukhuza. Zwane manje ngoba uJesu uthi sivalele emakamelweni sithandaza. Uyakuzwa nalokho. Angithi kuseBhayibhelini kusho ukuthi ku-right nalokho ngoba shabalala angeke sikwazi ukuthi ngolesibili manixabane nenduna yakho lefemini sesiza la sizogqoka sikubeka izandla. Leyo mpi leyo ifuna wena ungene ekamelweni and Jesus shall hear you. Angithi bazalwane angeke sikwazi ukuthi ungathola icingo ngolesine ngathi kuya-retrenchwa la efemini. Room 8 please. Wonke umuntu room 8 please. uJesu uyavuma ukuthi you can gamble ngoba angeke njalo sihlale sihlangene kanje. Kodwa ukuhlangana kanje kuyayikhulisa spiritual maturity. Uyazi why? Proverbs 11 verse 14 uthi where there's no guidance people fall. But where there's abundance of counselors, people succeed. So, who's counseling you? Then you shall fall. So, bazalwane bakhuzeni omzala bena bayeka isonto. Bathi ngine room mina. I left church not God ngine room. Umtshela ukuthi where there's no abundance of counselors, people fall. We guide each other. When there's no guidance. To spiritual maturity. For you to grow in the spirit,
Uyabadinga abantu abazothi, hayi mama Mbatha, hayi mama Sibo, akwenziwa kanjalo. Then your spirit grows. That is Proverbs 11 verse 14. 4, learn to become a servant. Becoming a servant, uba isikhonzi yakukhulisa. Ngoba noJesu, Matthew 20 verse 28, uthi indodana yomuntu izele ukuba awufunda Matthew 20. Engikufundisa uzophenya namhlanje. Shilo ngathi beke isithupha ku Matthew 20 verse 28. Uze ukuthi uJesu yena qobo uzeleni. The King of Kings. 28. Yeah, verse 28. iBhayibheli lesizulu lifundeka kanje. Njengalokho indodana yomuntu ingezanga ukukhonzwa, kepha ukukhonza nokunikela ukuphila kwayo kube yisihlengo sabantu. Jesus himself came down to be a servant. Ngaye kusizakala abaningi. Awumagine ukuba uJesu uthemeza wathi hey, hang on. Niyazi ngibuya mina. Hang on nje umuntu angangehli. We Petro, ungangehli. Petros, Do you know me? do you know me? Imagine, sasosindiswa was I don't think so. But inkosi yathi amakhosi had come down to be a servant. Washaywa. Walenga emthini wachitheka igazi. And became a servant. Ukuze thina namhlanje sime la. Wabuya wayogeza inyawo, wakhumula ubuNkulunkulu. iBhayibheli lithi wasuka ekudleni wabeka izingubo, wakhumula ubuzulu, waba umuntu, wageza abafundi bakhe inyawo. To show, wayesethi niyakwazi engikwenzile kini. Nithi kimi inkosi umfundisi, you are right, because vele niyikho. Uma-ke mina ngiyinkosi nomfundisi nani. Bazalwane, kwelikamoya angeke sikhule if you don't want to. Uma sonke sofuna ukusevwa, kuyopheka bani? Mama Mbatha, uma sonke sesihleli nje etafuleni silinde ukudla, who's gonna cook? 5, sengiyaqeda bazalwane. Learn to worship God for who he is. Angeke sikhule kwelikamoya uma uNkulunkulu Amahubo 86. I think it's verse 10, yeah. Aphenye namhlanje mngani wami. Amahubo 86 verse 10. Because that gives us assurity who he is, and then we can grow. In the full verse 10 put. Psalms 86 verse 10. Ngokuba umkhulu wena uyenza izimangaliso uNkulunkulu wena wedwa. That day since I knowledge, that day we learn what is simsavele for who he is. We shall grow in the spirit. uNkulunkulu wena wedwa. Wenza izinto abantu abacabanga ukuthi ngeke zenzeke because you are God. Number 6. Bazalwane, this one is very critical. Learn to examine yourself and repent from sin. Sinabantu manje abathi ingani uzwana kashongo lutho. Ubona ukuthi lona akakwazi ukuyi-examine. Akusona sonke isono babashumayeli esizokhona ukusi-addressa la. And musuqamba amanga uthi ngoba singa-addresswanga la shoot akusona isono. Lokho 2 Corinthians chapter 13 verse 5 awufunde but 2 Corinthians chapter 13 verse 5. 13:5. Ayisiyafunda namhlanje nokukhethela. Verses number 5. Zihloleni nina. It's your responsibility to examine yourself. Usalele ukufuna ukuthi kuze kusho ikomiti. Hayi ikomiti alishongo ukuthi ufuna ukuzonda ngoba seyikomiti. Ufuna ukuzonda usihlalo uzwa. Uze ngabaqingo ukuzongizonda ulinde ikomiti lize lisho. Bazalwane, sin. And the Bible, we need to examine. And once you've examined yourself, and repent from sin. You have the ability to repent from sin on your own. Singaze sikubone emankosi uzala uguqa ngamadoda. Yila khona ikamelo. Lapha kuMateyu nalo ikamelo. Ngene ekamelweni baba ngonile. Ngonile and iBhayibheli lithi onganasona ngonile Nkosi. I repent. Umuntu owazi ukwenza lokho grows in the eyedwa nje
ozwane bengashongo lutho noma singayigeja thina la epulpit but wena ngoba you've examined yourself you have the ability to say hayi kodwa zwane no mfethu hawu engaka inhlebo awukunali ibandla lixabana ngendaba yakho wawusubaxabanisa kangaka abantu repent from sin. That's one key. The last one, le engithe ifakazela ukuthi the Holy Spirit is a daily and the book in Romans, awufunde but Romans chapter 8 verse 14. Romans 8:14. Yeah, isikhiwo sokugcina sithi walk with the Holy Spirit daily. Verses number 14. Yeah. Ngokuba bonke abaholwa ngumoya kaNkulunkulu labo bangabantwana bakaNkulunkulu. Awuphinde but abakuzwanga labantu. Ngabe sebashilo ukuthi amen. Bonke abaholwa ngumoya kaNkulunkulu labo bangabantwana bakaNkulunkulu. Hayi abakhipha amathikithi. Labo bangabantwana besonto labo. Uyabona abakhipha imfanelo aba 150 ngoba siya conference nje. Bantwana besonto, bantu abami labo kumele ngiyoba ngcwaba, kumele ngibathandazele. Labo abesonto. Kodwa bakaNkulunkulu. Kodwa bakaNkulunkulu mama Mbatha. Abahamba nomoya oyingcwele. Thathi zonke. Bazalwane, we need to walk with the Holy Spirit daily because lokho kusigcina nje ngokukhula spiritually. Kusinikeza i-affirmation ukuthi indeed singabantwana bakaNkulunkulu. Asimeni ngenyawo bazalwane. We are going to pray. Acts chapter 2 mfethu. Thank you Jesus. Yes. Now we shall pray bazalwane for the impartation of the Holy Spirit into our lives. Sizoyithandazela thina la sikhona. Ukuthi baba we've learned today ukuthi nokukhula kwelekamoya akungeke kube khona kithi uma umoya engcwele ngekho kithi. But angifundele uverse, the book is known bazalwane, hambani eJerusalem nilinde. Angifundele uverse 13 of that chapter as we are about to pray. Verse 13. Yeah. Chapter 2 verses number 13. Ukuthululwa kukamoya verses number 13. Kepha abanye babeguqa bathi bagcwele iwayini elimnandi. Labo babengekho eJerusalem, babengekho ekamelweni eliphezulu. Yes. Hallelujah. Okay. Yeah. Laba bababhuqayo sebebona sebezwa ukuthi bathini laba benza njengoba sebereceive umoya oyingcwele bababhuqa. Bazalwane, in our journey with the Holy Spirit kunokwenzeka sizokwenza izinto noma sisho izinto izwe eliyothi sidliwa yini elimnandi. Kanti i-guidance of the Holy Spirit doesn't mean you must make famous decisions. Uyabona usenzela labantu abangekho ekamelweni uthi uholo umoya engcwele ekhuluma ubuqalaza labantu abaphandle ukuthi bazothini. You still have to grow. Umoya engcwele la esihole khona baba mesisakhulwa icwebe la yengi hole elakhona nonke ngapha nilazi ngoba ningaphansi kwalisevethi la yengi hole la yengi ole lakho sawa kengo hayi laba abangekho ekamelweni. Ake ibandla liholo umoya oyingcwele. Ake bazalwane nama decisions esothatha in our lives singasiholo umoya oyingcwele. When was the last time did you pray before you took a decision? And the leyo decision into maseyibamba ngezantsi wakhumbula. Masikhuza ukuthi akusheshe kuqonywe. Ungakathandazi uthi ngoba uzwane sebenamakhosikazi. Sekuvalelwa thina. Hayi bazalwane ngikuvale ngenzela ukuthi ungalokhu uyatha la ndwangene bovu. Ngisiza wena. Ukuthi pray first. And before taking. Baba ngiyembona uhamba ngemoto enhle. Usengisile nakwakhe la hlala khona kungenwa ngamabhathini. Baba wangithuma efrijini ngayivula. Ngayibona ukuthi igcwele ngathi yasesitolo.
Baba. Kodwa But uma ngabe umoya ongcwele ethi no, uthe no. ungalandeli ifriji. Musa ukuthi uma uzothatha isinqumo, bazalwane ungakhuluma ufuna ukuthi estradini sangakini kubonakala ukuthi unjani wena. Kanti uyasha. Thina sikubona ngokusho ukuthi awulali. Masilele sikhona thina uyakhala. Wathatha isinqumo ungaconsultanga nomoya ongcwele. Ngisho nangemsebenzi bazalwane. Don't rush. The offer might be good. But uma ngabe uyosebenza kwaSathane, hlala uyifakela ama-overall akho. Usebenze kube mnandi uhola ujabule nezingane zakho. Sizani? Fasa uthayi ujulukile ngezansi. Yebo kona usa-ofisini kodwa awulali ma-deadline. Boss yakho enenhliziyo embi. Depression. Mama i-stress sabani. Bazalwane, kungcono le. Wabhuqa udaka ngoba sasijabule. Bazalwane, we need to be aware. Don't listen to the people outside. Sengikhuluma nge-decision even on your life. Masingajabulisi thina ubusha wena ngoba ungazange uconsult umoya ongcwele. Sokushayela izandla thina ukuthi hey baba usebenzele. Kanti uyasha wena. Consult the Holy Spirit. Abahamba ngomoya lento kamoya izimosi ulizwi lenkosi lithi kwaNkulunkulu esimkhonza ungumoya. Ibaluleke kakhulu lento ngoba nalo babesimkhonzayo ungumoya. Bese lithi konje abamkhonza ngeqiniso labenjani? Abamdumisa kumele bamdumise ngomoya nangengqondo. Yakuthanda mfana wami, zawuhamba nawe njalo. Bayoshumayela ezindaweni. Impartation of the Holy Spirit. Siyathandaza bazalwane siye enkosini baba selekelele as we are about to receive the Holy Spirit.